Yabo umuzeni nganye intombazana uyintombazane wena kade ingane yakho noma kuthi umsebenzi uyakuthatha ukubeka phi mina bekufanele ngiye eKapa for umsebenzi wethu utransfer yabo. So ngathi no, I'm not going because angifuni ingane yami iwe ne-experience ngaba nayo before uma umuntu ebe single mother. So behlala naye uyabona behlala naye sasuka ukuhlala naye sasuka lapho sahlala khona because why imini ngathi asisuke lapho ehlala khona ngoba ngangiyibona ingozi ngenhlanhla leyo mina ngangina9 and ingqondo yami beyihlezi mina ingqondo yami ihlezi icabanga izinto yabo besides ukucabanga but ihlezi ibona into ezoqhamuka yabo siphosa mse kanjani ihlezi ngibona into izoqhamuka ingakafiki. So usisi wami lapho ngosusikhathi wena 7 mina ngingananyezi yabona. And ngaleso sikhathi leyo umuntu ufaya ethe njengengane yabona mina nje angazi ingqondo yami yabona ngizoxoxela futhi story. Yeah guysini, so mind you bengingabani benginga9 years usisi wami na 7 years. Umakhelwane wethu ke lapho ke sihlala lapha sihlala uThalo ne sihlala uThalo ngabe no isayithe uThalo sihlala khona uThalo wesebenza ashiye mesingayanga esikoleni yabo. Usebenza lo msebenzi mina ke angazi guys angazi lento enginayo ukuthi ngempela kade yaqala yabo. So emehamba mina lo hamba nje uma ngiyasala ngiyavala yabo. Maybe ngekho makhelana ngiyasala ngiyakhiya sihlala nje endlini siyabuka iTV sihlale nje endlini yabo sithola yonke into besiba u2 ngaleso sikhathi. Umakhelwane wethu lapho beyini beyisosha mntakama I think wayinazi ingane lo muntu lona wayinazo because wayinayo intombi wayinayo ingane isayidakana kancane isocial lonke yabo. Makhelwane unjani makhelwane niyazazi ke yadala nje kusekhona ukuthi alungabi khona ibhizi lezi yabo indawo zazincane ajwayele usiphathelo sweet yabo. This one Slimana day abiza usisi wami athi hayi wazi ngizokunikeza usweet angazi ngenzani mina yabo endlini but ngangibhizi ne guys noma ulokhu ngiphazamisa the whole umuntu osebenza kwegovernment uyisocial lonke isocial fela empini futhi wayifuna ukufela nasenganeni. Bengifika lapha guys unikeza usisi wami ifabholi ngomlomo fabholi wasithi ngisawukhumbula ngidada yesisi wami na 7 umnikeza ifabholi ngomlomo landla leyo ngamlandela usisi wami hayi nanginikeza ifabholi ngomlomo ngisho ngezinye ngoba mina Nkosi ngisho ngezinye siqede mase siyabaleka and ngayiboni engawayenayo nje udluthu wayena ngiphume ngibaleka ngiyasaba gazi ukushinga nami ngingekho ngiyasaba noma kuthiwa ngilele esibhedlela nje nginalo ukusaba ngithiwa ngimshiye ekhaya but ngiyasaba ngisathembi angimthembi futhi mina umuntu esisa ngimthembi umuntu esisa yabo. Ngaba disappointed ngoba usebenza kwigovernment usebenza uhulumeni wonke unazi ingane unayo intombi yezo ithi ma ngisafuna ukuhlala la ngicela sihambe sohlala uThongathi bekuhlala ngomncane wami uThongathi ngithi ma ngicela ukuhlala uThongathi athi uma indaba lokho ibuzitha indaba ngingasho because angifuni uyabo angithandi ukukhuluma ngama yabo ngama lo muntu kanje ngingafuni ukuthi ngihloniswe nomakhelwane wakhe uzokwenzakalani yabona iphi evidence ngaleso sikhathi angazi ngempela mina ngempela ngengqondo yami ukuthi kwenze njani ngempela like ngikhuluma istory sangempela guys ukuthi ngempela kodwa naleyo nto isangihonta wayimanje ngoba ngiyasaba ngisabela ingane yami since ngizile ingane yentombazane sihambe sohlala ke nosisi bama uThongathi yabona sihambe sohlala nabo mehlala nabo bebona bebeqhubeka beza la eWaterloo bezovakasha befike beyiphuzela kanjani basahamba nayo into engihlanyisa kakhulu yangenza ukuthi sengikhulile mhlawumbe lapho senginoba seno12 years cabanga uyafika hambe noma mncane ayingasho mfana ayingasho ngabatshele ekhaya.